ebukhosini sivela sisondele sonke nje sisondele eduze ukuze sawuhlanganisa lento yasekhaya. Ngiyacela sisondele awubazalwane, ngiyacela sondelani lapha-ke sihlabelele sonke egameni likaJesu. Ikhona indawo, uJesu wena sowamamukela. Manje ngiyacela sisondele ukuzodza kwethu bezobona ukuba lento yethu iyaphila. Ungabe usamvumela mntakwethu ngihambe ngedwa ngoba usunayo uJesu. Sondela sikhonzisa abazalwane sibalande ekhaya. Ikhona indawo, sihumana uJehova ngokuba muhle uphakeme yena yedwa. Asizange ukuzoveza thina lapha kodwa sizoveza leyo Nkosi egama layo uJesu waseNazaretha. Sasikude nathi sijenge eMpumalanga neNtshonalanga kodwa uJesu wafika nakwayathi impilo noma sibila.
Unasili halosa. Wathangibheka ngala ngithi liphakanyisiwe igama likaJesu. Asulwini amhlaba nangaphansi komhlaba. Ngithila ngapha ngithi liphakanyisiwe igama likaJesu. Asulwini kamanotho. Asulwini amhlaba nangaphansi komhlaba. Ngibheka ngapha liphakanyisiwe igama likaJesu. Kulabasa. Right. Yebo. Basalwana. Bajohane leli gama bake banikeza indoda engakwazi ukuhamba. Bathi asinalo nasiliva. Kodwa ngegama likaJesu sukubuha. Asinawo amanzi namafutha. Kodwa sinegama likaJesu. Lona lodwa linikazwe ebantwini ukuba basindiswe ngalo. Asihlanganise inkonzo. Hlale phansi. Amanye amakhosi ayafa kodwa wavuka. Siyazi ukuba inhlalo athathelwa amadodana abo. Kodwa uJesu yena yedwa wafa. Ngosuku lwesithathu wavuka. Sikhonza inkosi yanqoba ithuna. Jesus. Amadolo wonke ayaguqa. Nasilimi zonke